umzali endlala ezikhona ngawo. Alikho iqembu eliphethwe umzala bakaMgqumeni kaMgqumeni. Alikho. Kanti abafana bakaMgqumeni Akulona iqembu lelo bona bamande nje igama. Benza into abayenza abasebekile kuye igama likaMgqumeni phezu kwalo bhuti abawenzayo abawuculayo. Abafana bakaMgqumeni ngaba abantu abafana noLusanda nalabo abanye abafana. Bona nje basebenzele nje kumnyameni bathathe nje lelo kuza bazoyibeka nje phezu komphupho wodala babeka igama likaMgqumeni phezu komphupho wodala ngoba befuna ukuthi bathole ukuya ngasethunjini bakwazi ukuphila. Shuthi igama lithi abafana bakaMgqumeni bona liyabaphilisa. Bona basebenzela ukuthi baphilise nokuthi ukuthi i-band kaMgqumeni i-brand leyi-band. So alikho iqembu kaMgqumeni khona njengamanje njengoba nje-ke bathi bayaqoqa uMagcoka nani abanika ithuba badlala kancane babiya kancane. Akukho-ke abasakwenzile emculweni okuthinta bona. Futhi Amagcoka baba nesandla babulala. Babiya kancane ngabanika ithuba badlala kancane njengoba ngizowabuyisa nje ngoDisemba Amagcoka amazoba khona ngowayihluphe into eyenzeka ukuthi uthathe into zoMgqumeni zihlikihlwe odakeni ngenyawo wenze ukuthi uqede uMgqumeni babezama ukuqeda ngaye esaphila. Uyabona. Nayi indaba yokuthuthuka Amagcoka amayeza. Disemba Amagcoka amayeza. Babengakhipha Amagcoka ngoDisemba bawakhiphe nabo. Abehlula lawa eJuni bazama lawa abo omona bahluleka nakuwona. So lawa noMgqumeni namanje asaphila. Manje ukuthi umona bekukhombisa nje ngalesi sikhathi ibhola lisekhona. Kanti basondezelana kwethu eduze. Lali ngenayo ichoice nokuthi abantu abayizihlobo. Mawuzokhumbula nje kwakukhona uMgqumeni kukhona umusho umntakamba kaMgqumeni owathatha wanikezwa intambo namaqembu amahawula kuthiwa aqhubeke nawo. uMgqumeni noma eseqale phansi kodwa wakhombisa ukuba namandla nomuhle unomuhle wakhomba ukuba namandla nje amakhulu kunaye. Bazama manje ukuthi bamvimbe ngazo zonke indlela bamketule ukuze kufike nje lo mfana nesilifu nje lo owafika wona zonke izinto lezi wayesuka lapha ethulumeni lapha ukuthi akazoba isihlava ngapha alethe nezinto ezingcolile ezithi zikhubaza nokuphila kwebhovu. Manje ukusho ukuthi wayezama ukuzokhubaza akafikanga nembekweni la. Wafika nembekweni. Ubona nje uma ujubulayela umculo wethu khona lapho uMgqumeni athi ngafela endlini kwethu kulahloko sabumzali wayikhuluma leyo nto leyo. uMgqumeni ubekela ekhuluma ngokucula nje manje ayisho ukuthi ngahlela impela ihloko zami ngakhohlwa ukuthi kuyinto ebevela iphendula ngengoma nakho lokho nje ngoba wayesebonile ukuthi lo ufika vele nezinto ezizolimaza impilo yakhe. Impilo yakhe noma iqembu impilo nje iyodwa nje impilo. Kanti usondele eduze nenhloso ethu wasondele eduze nenhloso ethile wona manje manje beyibiza abafana baMgqumeni akanabo inhloso enhle ngento ethinta uMgqumeni ukuthi wona sethule indlela ukuthi azame ukuthola isipa sokuphila. Lo wasuka lapha nje wayithunywe lapha kulamaqembu ayesetshenzwa umuhle ehlangene nawo nobaba wakhe. Ubona nje ukuze afike la wayefike ngoba esondezwe ukuthi akazovela izinto ezimbi. Maye bonke la kuyaphila nomnotho wasefuna ukuthi agide lokho wamqhatha nomzali wakhe nakwakho sesemxosha ubaba wakhe waphoseswa indawo ngamthatha futhi mina ngoba ngumsamariya olungeka ngamfehlisa ikhaya emkhukhwini wami ngahlala naye engasenayo indawo yokuhlala. Waxoshwa wena? Waxoshwa yimi wahlala nami ekusena ifemini evula lapha emkhukhwini ngamhlala ngibona lapha eSpring. Yes. Abantu abakwazi lokho ukuthi angisiyena umuntu osizakala ngenkinga yomunye umuntu ngihambe ngiqhakambisa ngihleka noma ngikhuluma ngaye angisiyena lo muntu. Abantu abakwazi lokho. Usuka efemini wena uyagida noma ngayagida sasebenza efemini. Uqale nje ukwenza mayishayisa uyeze ngapha. Kanti ukufika kwakhe lana wayefike njengomuntu oyisithunywa sokuthi akalethe izinto ezimbi ezingagcina zenza ukuthi ibhola lidlule emhlabeni. Wafika mayefika lapho wafika futhi waphatheka kahle. Wagcina seyikati manje engasazi ukuthi ngidlulise ngidla inyama. Bambona ngale uba kwakhe leqembu lelithize lale abuse uMgqumeni ukuthi lo usefuna ukusebenza lapha amxoshi lo kwakhe lapha ngabethe. Waswela indawo yokuhlala ngamxosha futhi mina. Ngathi ayindoda
kunothula lemabhijini woza nginayo indawo ngihlala ngedwa woza sohlala nawe bangivuka isunile ngijwayele ngihambe icreate into engekho ngaqamba manga influence abantu ukuthi funa ngibe umuntu omubi mina likhuphuka nje ukhona ngikhona ade ngihlala nensizwa ngazisho ukuthi hayi impela ayibambile nebhoka futhi kumnandi kunje noma phela uyazi ukuthi ngihlala kuhle kuphela hayi kunjalo empilweni kunenselelo uthi ungika yalikhulile ugqobo vele kunawo ngokomqondo ngokomqondo hayi ngomnyaka umqondo kakhulu ngokomqondo ngoba uma ungabheka noma ungacabanga izinto eziningi ibhova elalizilwa la inqobo kube ngangekho lengagcina kubheka ngamadokola lomuntu ohluthukayo kodwa ngikwazi ukumela ukuthi hayi kulungile lehluthuka wena imali lapho kodwa mina ngizokumela ukuthi thina siyigroup asikhulumi ngepersonality yakho asikhuluma ngegroup ayingafiki igroup ngokuhluthuka kwakho lezo kuthiwa ngingazi ngeqiniso awathi ngelinye ilanga ahawu ufuna no performer sasenyuka kwenzala wayesedingiwe ukuthi ekhona namageza lapho bathakasayo ngathi mina silabe siyakhona siyosebenza noma ungasala wena sizohamba thina njengamadensa sofesa ngene stage nathiwa umgqumelo stage sofesa ngene stage siperform ingoma lezi ngoba sisemsebenzini siyasebenza okokuwena asibeke eceleni njengoba siyana siyigroup siyi-branch asizukulinyazwa ukuthi wena ucasula ukuseceleni yaba lezo nabadideka kwelapha interview wathi akekho umuntu waqeda isibhekwa waphinda futhi washintsha khona lawo wathi hayi ubeyingcobolela isiphi yakhe ngangibhema izinto ey'thize manje ngithi leke ney'ngcobolela kodwa manje nawo nje awumajini ukuthi ingoma engasala nje iyodwa kanjani engagciniwe zonke ezinye iy'culiwe kodwa kasingangeni in-details lapho kodwa nje ngifuna ukukhanyisela ukuthi ngase ngigwema ngase ngokukhuluma ngoba ngase ngibuka ukuthi abanye bavuka ngolaka kanti abanalwazi ukuthi futhi ekuxabana abanye kanti hlose yangengekho lapho kodwa nje umuntu ohlale eseqinisweni ayiqedelanga sebheni hayi asibeke itshe lapho kodwa nje ngibuze wona ukuthi enjani ukube ngifile manje ukube ngifile i-CD ise-studio bese ukuthi ingoma nje yodwa noma sithi inkanoku bese kuthiwa iqedelwe nango umfowethu uMatokoza leyo ngoma leyo sibuza ukuthi lezi ezinye iyonisele kanjani lezi ezinye zivele ziyi-target yokuthi ziwu-12 yabo ngicathi ngosekhaya uyayibona icacile adla abantu futhi awasawabona ukuthi amagcokana sajabula sejajabula insizwa sayibambile yabona kwenzakala kwasuka nje umona kwasuka umona lo ovele bewenza kuli ibhovu manje nakhona leze life nje vele isandla sabathize besibongo sasekhaya mama wakhe ukuze kufike lapho babemonazela vele yabona kwasuka lokho ukuthi hayi ngoba naye babemyekisa amaqembu amahawela sefuna ukuthi ekuye ngezindlu ukuthi uzalo bani kuthule lo muntu osondele kulindlu lento abayenza kumina abenzanga into entsha engangiqala neyingithusa ngoba vele into ababevele beyenza kuye lo uhlobeni nabo ngathi ukuthi into ilindele into vele angilindele engangazi vele ukuthi izobona le ndlela ngoba vele nje abantu vele abanomona nje nesifihle lo manje Tuesday kuyekhaya bathi izinto afuna zibuye ekhaya zizosetshenziswa ekhaya manje wena uthi uzogida noma kuthiwa nje phuma nami ngiqala ukwami ukwakithi ngoluthando kwakho awucabange noma makala nami ngesigaba ngabo ukuthi angikhona kodwa nawe ukuthi esidole ufungela amakhosikazi ebhofu ngibe niwokomunye umuzi ngangikwenza kanjani lokho kwangenzeka kanjani ngoba ngishaya kithi amakhosikazi amangeni ngoba uma seyabantu siphile ngibona nje mina ukuthi engakanani manje ngincane ngomzimba ngangingekala yes kodwa ngokwempilo yami ngingasazi zathi ibe incane kangaka kodwa wena uzotshela mhlawumbe u-DSD kunesifo esithize simdlayo kanti asikho mina ngiyazi umzimba wami ngokulenza kanjani manje ngitsheleke nje ukuthi lo sengiyifake umfowethu akazi ukuthi njengoba sengiyisilenda manje akazi ukuthi yini eyenza ukuthi iwe isilenda mhlawumbe nokufa okuthize
yabo usezombheka kanjani nje umfazi wami yabo usezoba nalokho owakithi uzosukela nje umfazi womunye umuzi uzombhekela ukuthini intombi zingaka yabo Try impahla kuyithatha i-DSD. Izozenzani abantu bezani impahla futhi nangomzimba singalingani nomgqomi. Hey, ukaziningi izinto ezizokuthi buka oqhanda nobheka utebo vele umfishane nami sengizokula kanjani nje ube mhle manje. Indlela nje yokungcolisa ukungcolisa igama lomuntu ngongekholelwa mhlawumbe komculo kokuyibonga ukuthi athi ngibehlisa isithunzi bani create into ngayo ukucreate into akho create ukukhuluma nje into engamanga eyomona ngomunye umuntu ukuthi ufuna abantu bambuke kahle. Yabona baba kuningi isikuzo kuthiwa even naloshuni ugcwele kubantu DSD wathatha lezi zinto like angahlala no